Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Ngiyanibingelela nonke sizwe sasemzansi. Igeza lakwa Mgube leli elinibingelelayo uali omholi weqembu ama-SAP. Bafowethu nizokhumbula ukuthi ama-SAP kulezi insuku akhiphe i-album eshisa bhe eyondabuzekwayo kuzo zonke izinkundla ezikhona kuwo wonke umhlaba. Ama-SAP akhiphe i-album eshisa kakhulu. Ngizoqala nje ngibonge indlela eniyemukele ngayo nesasasa enesinikeze lona njengeqembu sama-SAP. Engifisayo ukuthi lingami niqhubeke njalo nokusupporta nisisekele nisifake isandla nithenge umculo wethu kuma digital stores njengoba uthengisa khona njengamanje njengoba i-CD singakabi nayo ngenxa ye-COVID-19. Kodwa esithembisayo futhi ukuthi mangabe sidlula lesimo sibhekene naso sesizwe sasemzansi sizophinda futhi sizame ngakho konke ukuthi ama-CD atholakale. Kodwa sisalindile bafethu, siyacela siyanxusa ukuthi ningami ukuthenga umculo wethu lapha kuma digital stores. Engizokusho ke namhlanje uthanda ukwehlukanyana kancane. Ngifuna ukudlulisa umlayezo othi bafowethu sicela ngoba kukhona nathi esifuna ukunenzela khona esingasho ukuthi nathi iyona ndlela esicabanga ukuthi sizobe sibuyisela ngayo kubantu abasesekile, yabo. So ngizocela bafowethu nithenge umculo wama-SAP i-album entsha esihloko esithi iveze lapha ku Google Play Music. Ngicabanga ukuthi uzokwazi ukuyithola ngemali engango-R50. Mawusuyithengile umyalezo ozongena efonini yakho ngicela ungithumelele wona. Ngizoba nabantu abawu5 engizoba nominate kubantu abakwazile ukusupporta umculo wami lapha ku Google Play Music stores. Engizokwazi ukuthi ngibasize ekuthenini ngikwazi ukuba-registela amakhampani njengoba uhulumeni asha ikhwela elithi thina abantu abasha asisukumeni kube khona esikwenzayo okungasiqhubela phambili empilweni. So abafowethu abanezifiso zokuqala amabhizinisi amancane ngizocela ukuthi bengenzele njengoba sengichazile, and then ngizokwazi ukuthi ngibasize ekuthenini ngiba-registele amakhampani, ngiphinde futhi ngibabhalele ama-business plan, ngiphinde futhi ngikwazi ukuthi ngiba-aplayele ama-funds ey'ndaweni ey'kwazi ukusiza osomabhizinisi amancane. Kodwa-ke ngokusho kwami kanjalo bafethu, angisho ukuthi uma sengi-aplayele isicelo sakho sizophumelela. Ukuzama nje ukutry inhlanhla ukuthi singayithola kanjani sikwazi ukusizana, ngoba abanye abafowethu uthola ukuthi bayafisa ukuqala amabhizinisi amancane kodwa bazi ukuthi uthathani uhlanganise nani. So kulolo lwazi oluncane enginalo nami njengosomabhizinisi omncane, njengoba ngake ngakuveza ukuthi sengicabanga nokuhoxa emculweni kaMaskandi ngifocus kumabhizinisi ami ngoba nami nguyena usomabhizinisi omncane. Ngangikushiso ukuthi kwesisikhathi mangabe unamabhizinisi ayadinga ukuthi ngempela uwanike isikhathi esenele. Kodwa-ke futhi ngothando eningibonisa lona kunzima futhi ukuthi ngivele nginishiye nje emculweni kaMaskandi ngithi sengiyofocusa kumabhizinisi. So sengicabanga ukuvele ngincelisa wona amawele ngibambe ngapha nangapha kumabhizinisi, ngiqhubeke nakhona nasemculweni futhi ngiqhubeke ngoba uthando engikhombisa lona bafethu luyamangalisa. So nami sengizwile izikhalo zenu njengoba nikhala ngapha nangapha kuyilokho ngikhiphele i-CD nje ngimukela incomo ehamba nezikhalo ezithi ali mvuka Mgube ungaqala usishiye kulo mculo kaMaskandi, sisakudinga kuningi esizokufunda kuwena nengoma onayo enkulu kakhulu. So ke lokho kunginika ukuthi ake ngithi ukuqhubeka ngixile emculweni kaMaskandi, ngizozama ukuthi ngibalansise nami into zami njengendoda ngoba ngiyanithanda, ngikwazi ukunishiya bathandi bomculo kaMaskandi nelila. Bafowethu ngizobafisela inhlanhla kakhulu abantu abazoba nethuba lokuthi bekwazi ukuthi besizakale ekuthenini siba-registele amakhampani, siphinde sibabhalele ama-business plan, siphinde futhi siba-aplayele ukuthi bethole ama-funds, ukuthi into zabo engathi zingahamba kahle kakhulu ngendlela nathi esifisa ngakhona, ngoba iyona ndlela esifisa ukubuyisela ngayo nathi emphakathini nokubonga ngayo. uNkulunkulu anibusise bafowethu, ningakhathali. Nilokhu nishilo nje nithi kaparipe papa fire. Hayi.